So mama kwathiwa angiphuthunyiswe ayobeletha. Yeah. So ayike kuthiwa mangifika lapha esibhedlela kwenzeka isimanga ke. Yanqoba intombazane yaphuma. Waphuma ukhala. Yes, ngiwumuntu nje one depression ne anxiety, so uNkulunkulu uyiqhelisile lento yokuthi noma ngike ngazama ukuyibulala more than 4 times kodwa wanqaba ngami. You know. Kwakwenze njani? So noma ngitshela usisi what decided no asiyemthethweni, and I was like no, ngoba lento eyaphucwa kimi ngeke izibuye. Akusukudlula as such. I think ukulena to live with it. Ngihlezi ngitshela noma uba udlula kulesimo akudluleki. Yabona nje uma umuntu wesifazana odlule kulesi simo awuhlukanga nomuntu ofile ngaphakathi kodwa uhamba. Sanibona bazalwane, usiya lo khulumayo also known as Lutsi CM. Angihambi ke ngedwa ke njengenjwayelo, ngihamba no Sihle Bhengu, the one and only. Usihle Bhengu, the soul healer under company Imepo Media, as you already know. Angihambi ke ngedwa ke futhi today I've got you guys a very favorite guest. It wasn't easy to get her on the show, but sikwazile ukuthi simthole. She's the first lady ukuthi asivakashele lana ku Zion Nation. Unqobile Kwanyana Mabaso. Kunjani? Sanibona, saphila ninjani nina? Cha, ngiyaphila. Hayi siyaphila. Sikubingelela. Hayi ngibingelela nami igama likaJesu Kristu mfowethu. Yeah, uzizwa njani nje namhlanje? How do you feel? Njengoba ngithi nje you're the first lady to be ku Zion Nation. Nkosi yami, I feel honored. Yeah, ne? Ngibalekile banje. Yeah, you are. Ngibonga kakhulu for kumenya. Yeah, nathi siyabonga ukuthi usihloniphile nje isimemo wakhona ukuthi usivakashele namhlanje. Yazi ke ngicela nje ukuthi siqale la. Khona abantu mhlawumbe abadidekayo like ku social media. Because unkwanyana mina ngangicabanga ukuthi mhlawumbe elinye lamagama akho yabo ngangazi ukuthi isibongo yabo ngithole nje recently ngiyacabanga ukuthi ukhona mhlawumbe nomunye owayeduke njengami noma osaduke njengami ukuthi kahle unkwanyana isibongo noma igama. Ngicela nje siqale lapho. Okusho ukuthi bazalwane nawe but igama lami ngahlahle ngubusisiwe buhle Mabaso ku ID. So igama leli lithi Nqobile ngaliphiwa ekhaya kwaba igama lenkolo. Ngaba ingane nje eyayihlupha. So ngathi ngiyothola kwathiwa sengidlulile emhlabeni. Hayi makufika kumama kanti uzokhona ukubeletha. Mangibeletha kuthiwa hayi ngaphila ngakhala. Ngaba ingane ephilayo. Makhamba isikhathi ke ngaba ingane egulayo. Makiwe esibhedlela nje kulokho kuthiwa hayi lengane ngeke ize last. So ke ubaba wathi no izonqoba beno aunt I think kwathiwa ke nginqobile. So unkwanyana ke isibongo sika baba. Yeah, ikhehla unkwanyana uZikodi. And then uMabaso isibongo sika ma. So njengentombazane ke khuliswa ubaba wayeba nesikhwele yabo mangisebenzisa isibongo saka Mabaso. So ngase ngigcina ke sengithi ngcono ngibe unqobile nkwanyana Mabaso. Kade ngisachecka nepost yakhe nje kuseni 13 years back wangibhalela ukuthi ungashintshi lesi sibongo. Akafuni lutho. Ungashintshi lesi sibongo. Yeah, manje awungitsheni. Ngizwa uthi kwakuthiwa busudlulile emhlabeni yini? Kwakuthiwa udlule emhlabeni bowuseseswini. Bengiseswini kwathi heartbeat abayizwa. So mama kwathiwa angiphuthunyiswe ayobeletha. Yeah. So ayike kuthiwa mangifika lapha esibhedlela kwenzeka isimanga ke. Yanqoba intombazane yaphuma. Waphuma ukhala. Hayi ubona ukuthi mhlawumbe waphuma ecula.
Ngenzeka. So sazalelwa iworship manje. Bakithi. Yeah. Okay. And okunye ke usaselapho nje cause nguzubala ukuthi ukhuliswe ubaba umama ebekuphi? Umama nobaba nama differences nje. So ke ngangu daddy's girl ngayikhethela ukuhlala nobaba ke. Yeah, so sazihlalela nobaba ke. Ngakhula kanjalo ke evangelini because ubaba ubemfundisi. Ubone iminyaka emingaki ukhetha ukuhlala nobaba? Ngaphela imostini ikhetha ukuhlala nomama. Grade 1 bengiz grade 1. Oh. Ngaba nje intombi kababa nje from lapho. Ubaba ubephethe liphi ibandla? iHoly. Okhona la izayo. Yeah, uqala waphatha iJuba eThekwini waseza la eGoli ke so ubumholi Holy Christian. Ibiphethwe ubaba uDlamini Olundi. Yes, estetema. Ukhulele emakhaya noma ukhulele ngapha? eGoli, ngizalelwe nje la eGoli, ngikhulela eGoli, angaze ngahlala eNatal. Nikuphi mhlambe nokuhlala la eGoli? eGoli eKsethokoza. eThokoza. Ubaba uyeke ozalule eMondlo. waseMondlo baba. Umama yena wakuphi? Umama waseStanderton. Oh. waseStanderton wolumndini. Ngithiwe MP yathi. Mpumalanga. Okay. Bona abazali basekhona nje bonke. Because nginokubona nje one of your post into othanda ukuyi-repost ukuthi ngathi ubaba akasekho. Into nje esinokuyibona nje kuma social media. Unfortunately ke ubaba washiya emhlabeni nge-2 September 2022 kodwa uma usaphila. Sa kwaku weekend enkulu ke silungiselela ukuyo host i10 year anniversary yembewu yethemba. I think day before. Yeah. Wandlula ubaba emhlabeni. Zakhala. Wayegula. Yeah, he had cancer, prostate cancer. My like njengomuntu okhule ngaphansi kwesandla sakababa wakuthola kunjani like ukukhulu baba engasekho? Ngingasho nje ukuthi kunzima ne bekunzima kakhulu engasekho kodwa ubaba ayikho into angasifundisa ngayona sengabe ngidlala ngaye and ebeka lokho as remind ukuthi akekho umuntu ozophila forever emhlabeni. So ukuthi lokho akunika khona uyakuthatha uyakusebenzisa okwenze njani, and with the help of my two sisters nabanye obhuti bami abancane ke sakhetha nje ukuthi sibambane because ubaba wasifundisa ukuthi umndeni phambili, so kuba easy amalanga wafani kithi sonke. Sometimes nami nginokuba nowami ngisho ukuthi kube beka khona yabo njengamanje nje ukuthi yabona kwenzeke into enje uye umuntu ebengifisa ukuthi ngabe uphambili. But akekho, but abosesi bami baya stepa in noma usasekhona, you know, abobhuti bami abanye bakhona siyabambana nje siba umndeni. Kubhlungu khona I don't wanna lie, but impilo yaqhubeka. No, ngiyakuzwa iziphi mhlawumbe izinto ongathi zashintsha ngokuhamba kwakhe nje emhlabeni, mhlawumbe noma izinto mhlawumbe futhi obuye umkhumbule ngazo nje? Inhlalo nje yasekhaya because besihlala naye kuphela kuumuntu omdala emndenini. So uma engasekho sesiyakhumula ukuthi sekuyithi kumele siyibekele imithetho manje akasekho umuntu ozothi awuyanga esontweni ngoba yini, you know, sekumele uyikhuze wena ukuthi awukwenzi lokho, you know. Useswami ezimaje ezimdala but kwezinye izinto naye unalento ukuthi ayikho into babe ngayishongo yabo esaphila. So I think inhlalo nje ukuthi bese kumele sifunde ukuyimela, and then because bekuyi umuntu wesilisa futhi okhona eJardini bekumele ke sikwazi ukuqina ukuthi iJardini kungabe nje elokudlalela noma uba abekho abafana. Abobhuti bami omunye uyafunda abanye bahlala noma, and then laba abanye bakababa omkhulu baseduzane khona. Ukuthi singashout amangathi wakho into enzakalayo kodwa ke phela nawe kumele bakuthola nesibindi. So isibindi besifuneka nje. So impatho yakhe beyinjani mawuyiqhathanisa ekhaya nasesontweni njengomfundisi? Ngoba phela abefundisi bayenzelela kwesinye isikhathi. Uthola uthethisa ezinye izingane lezi zakhe hayi zifikela late uyathula. Akasho lutho. Kuyenzeka no into esiyibona. Kuyenzeka lokho.
Qinisweni kuba beyindoda enolaka yo. Hayi bese ngiyazi bengitshela ubhuti bami abancane neyasendikhula kamnandi. Mina mama bekashaya ilanguage yakhe yokuqondisa nokudiscipline bekuyinduku. Yeah. Whether kusesontweni whether kusekhaya. And ubaba ubenalento yokuthi masesontweni ufuna iexample isetheke ngathi. So akwazi ukuthi ke kufika umuntu ekhalangu athi imlilo elivangela uthule yabo and awukwazi ukwada wena ngoba uyingane yasebandleni awudubi uyashaya awukhubeki wena uyingane nje yasebandleni so nasebandleni ube very strict kakhulu I think ekhaya ke inkosi yami besikhona ukuthi yabo lapho mara ekukhuleni but masebancane bekufana nje yeah yabuza uyabala nabo bhuti no sisi nibayingakhe kahle kumama su9 hey madoda intombazane ye3 number 4 ngumagcina amantombazane kusho sininsizwe ezi6 nje hey madoda yeah hey uphila man kubaba kubaba sibaningi I'm sure si 13 si 13 si 13 baba kodwa ke because abanye base KZN thina ifamily esaziyo yazi angisho yazi nje la eGoli baba bomkhulu kilange bashoyo abangapho bamkhulu nkwanyana bangapha eseClean so yibo bobhuti abadala esikhule sazi ukuthi masinenkinga sizoya khona yeah ubaba mhlambe ukushiya unangaki ehamba nje mhlawumbe 2022 benginangaki yo I think bengina 23 24 bese ngikhulile khona usukhulile inkinga ukuthi uqala ugula bengisamncanyane because he can't imbambe for 5 years but yazi kuthiwa kungcono if umuntu egolile nimbone ukuthi cha ugolile yabo kunokuthi nje avela avuke ngakusasa esethule kuyahluka ngihlala ngitshela umuntu abo nje ngike ngahanjelwa umfowethu ngengozi yemoto ngithi honestly speaking angikwazi ucompare the two angazi ukuthi ngizothi yini engcono because kubaba ngifila ngathi after yonke imizamo yami nemizamo yethu neingane zasekhaya still uhambile emhlabeni so kusho ukuthi besisebenzele ekuhlulekeni so kube ngcono ngabe ugule this week sazama maybe for 3 weeks and then waphumula kunokuthi akhandleke kangaka emzimbeni kanti ukhandlekela ukufa so noshone ngengozi yemoto ngibonile ukuthi honestly speaking kube kuthiwa mhlambe usindile wathi ukuzilwela kancane maybe a couple of days or weeks mhlambe ngabe esidelisile inhliziyo so ngisho nje lilonke ukuthi ukufa ayikho into engcono esengasekho kuba bungathi mhlambe yini into akushiye nayo ongathi le into ongasoze wayikhohlwa ngayo music as a comfort ukukholwa nje ukukholwa baba wangishiya nefaith he was a man of faith beyindoda nje ekholwayo baba mbekholwa ukuthi icancer mayimbamba ngo2018 yamshaya inyawo wangakwazi ukuhamba sathi masifike esibhedlela abantu bekhala wathi akusesikhathi sokukhala isikhathi sokukhuleka sasithi masikhuleka athi ningathi baba simletha kuwe nithani baba yehluze kuye because maningisa uNkulunkulu nithi ngiyophumula so bengathi noma ngakwazi ukuhamba but bekana leyo faith ukuthi uNkulunkulu uzokwenza kwenzeke and wakwenza wahamba waphila baba saqala nje sacathuza waba right so bekahlala tshela abantu nje ukuthi ningabuka oJob ekudeni bukani ngami ukuthi uNkulunkulu uyakwazi ukumsukumisa umuntu amnikeze second chance alungise aphinda phila so I think ukukholwa right so okay no kuyazwakala ngicela ungitshela la do you agree ukuthi as much as uNkulunkulu sithi uye wadala izulu nomhlaba singamboni ukhona why do you say that hey ngimbona kweyami impilo mina ngimbona kweyami impilo ngabala kube kuningi man uNkulunkulu sengithwele into eziningi and ngingafakaza ngithi akunamuntu obengangidlulisa kulezo zimo ngaphandle kwakhe iziphi mhlawumbe ezinye zezimo ngathi undlule kuzo ukube uthi ngithi kube namangabe ebengekho bengeke
like nje izimo ezifana nabo anxiety, my suicidal thoughts, lokho ukuthi ukhule abazali bengahlangananga kuyakufakela i-depression. So yes, ngiwumuntu nje one depression ne anxiety, so uNkulunkulu uyiqhelisile lento yokuthi noma ngike ngazama ukuyibulala more than 4 times kodwa wanqaba ngami, you know. Kokwenze njani Njoba ngichazela ukuthi njengoba umuntu mayekhula bonje ukukhuliswa ubaba as much as bekumnandi but bengalula because ubaba umuntu wesilisa naye ongakholelanga emndenini. So ezinye izinto bezilekha, ezinye izinto bekumele uzifundele wena njengentombazane yabo. Ube ngiprotectile but ibeyidingeka leya protection kamama yabo. Isikhala phela kumele nibuye understand singobaba asikwazi ukomama kakhulu. Exactly my point. So mase kufika ikhathi ukuthi uqala uba intombazane nani yabo, kunezinye izinto odinga ukuyikhuluma mhlambe nje yabo noma ukuthi ayise sekunezinto ezishintshayo ezikanje yabo. So ngingasho nje ukuthi mina enjalo ngeke ngacisho ngakidnapwa wangithwala uNkulunkulu. Ngathola ingozi yemoto kuze yakugudi kwathi ispine slimele wangithwala uNkulunkulu. Ukununi nje ngithwale hayi intweni eziningi man. Yazi mangithi ngiyabuka sesasendabeni nje kacecwe I'm also a rape victim. So uNkulunkulu nalapho wangithwala ngaphila. Also a victim? Yes. So nje yabo ukuthi akekho omunye umuntu owaye engakwazi ukuthwala lo mthwalo ongaka nale heaviness yenhliziyo ethi enokufika kwesinye isikhathi ngaphandle kwakhe. So wakwazi ukutshela ubaba kodwa no indaba awuzange wandlula kanjani kuleso simo leso nje? Nkosi yami usisi wami azi kuba umafunga sengihlala ngizwa kuthiwa kuba umthwalo but usisi wami ubeyenza kube lula yabo njoba ungakhuliswa ngomama but ekhona yena bekwenza kube lula ukukhuluma. Uyaba nendlela yokustarta ama topics anzima but kube lula ugcine sewuvenza yabo. So uye kumuntu owakwazi ukuthi siqale ekuqaleni sixoxe iziyofika kwazi ukuyitshela noma and then sithola usizo. So nje bo uthu osisibami they've been supportive amalanga wafana njoba ngisho ukuthi yabo makwenzeka izinto ezikanje you get triggered uzibuza ukuthi kuzostopa nini yabo kuze kufe bani kuze kulunge but ngiyazi ukuthi makunezinto ezikanje they make sure ukuthi bayangihlola ukuthi are you okay because then icase le mhlawumbe wayireport mhlawumbe noma kwenzakalani lapho bangenelela bomthetho kwenzakalani lapho? Because nje kwaba into yokuthi yabona masihlala ekhaya besihlala ne family yako baba besiphethene kahle but beyikhona lento yokuthi mhlawumbe ngeke bengithembe ngoba ngiyingane uyabo. So noma ngitshela usisi wa decide ukuthi no asiye emthethweni and I was like no ngoba lento eyaphucwa kimi ngeke izibuye uNkulunkulu uzodila naye. It's unfortunate nje ukuthi kwavele kwashesha ke. Uphi abashoyo bathi sewadlula. So useyolithethe ezulwini noNkulunkulu wakhe. Hey sisase kule ndaba kaCwecwe yini mawubheka nje isimo sakhe mhlambe usho ukuthi like isystem nje mawuyibheka ku case le yenzakele as much as now kuyinto mhlawumbe ondlule kuyona like uyibona ngathi is it helpful like a system or is it because of vele sometimes vele it's hard ukuthi abantu bakukhole mangabe uzofika uzothi yazi sekwenzakala into eso yabo into njengale ungayibeka uthini lapho? Honestly speaking mina ngifila ngathi indaba yomthetho kimi personally ibizwa ngenza ngilokho ngirelieve i-event ngilokho ngiphila kumele ngilokho ngichaza siye court ngichaza into eyodwa siyabuya so akwamkelekile akudlulisekeki kahle if umuntu esafuna ukukuphilisa lapha ya and then ekugcineni usuchaze wachaza sisa kwaletha ubufakazi still mhlambe i-justice system ikfail so mina yikho ngithi
angazi mhlambe kwabanye izobasebenzela mhlambe nakuye umama kaCwecwe izomsebenzela because ngiyalibona nezwe liphakamile liyalwa hopefully sizoyithola ijustice because ezinye zezinto lezi ezenza ukuthi abantu baphunyuke emthethweni ukuthi asireport mhlambe umthetho uyafisa ukuseka inkinga siyathula mhlambe nokuthi singareport ukuthi sithi sesikhulumile umthetho usifeyile so kuthi ubufakaza abukho exactly so njengaleli cala lika Omotoso bayingakho abantu abalimele lapho bayingakho abantu bebekhala nje bephumile so imagine ne kubi hey kodwa usuwandlula nje kuso sonke leso simo leso akusukudlula as such I think ukulena to live with it ngihlezi ngitshela noma uba udlula kulesimo akudluleki yabona nje uma umuntu wesifazana odlule kulesi simo awuhlukanga nomuntu ofile ngaphakathi kodwa uhambayo because iyasho nje lento sesizwa nje ukuthi uNkulunkulu uthi uyabuyisa ubusha bomuntu yabo so nje iyaba khona nje lento ukuthi ikhona nje lento eyayikimi ekade ngingafuni ngaye yathathwa ngenkani you know so akusukuthi uyamkela but ukujwayela nje ukuthi amalanga wafani njengoba ngisho ukuthi sometimes you get triggered by smell maybe saleyo muntu or by ivoice or by ibala lakhe or into kade igqokile if you still remember so nje iminyaka lapho wona ngakhe mayenzeka I was in grade 11 yini mhlambe ethi umuntu ongazi because uyakuzwa uyayiphatha indaba yokuthi khona lento lena eyathathwa kuwe yini wena le kahle ungathi iyathathwa kuwe engakaze ibuye kuze kube namhlanje futhi njengoba eyathathwa angeke iphinde izibuye njengobusho njengoba nje ngichaza ukuthi mina I'm a rape victim so I was raped ngiyenza grade 11 so ileyo nto yokuthi nje ngangiyintombi ngaleso sikhathi so ileyo nto nje ukuthi kwashoda nje lapho no iloko ebengifuna ukuthi sicacise okay nokuzithemba nje kwakho njengomuntu wesifazana you know but impilo I know kuyazwakala then umculo wena ufole kanjani in love with umculo is it because of ubaba mhlambe waye encourage hey sukuma cula akeke nasendlini uyacula mhlambe noma how did you fall in love with umculo and specifically nje owasezayoni because ngizobala bona because yiwo vele esikubona kakhulu ekhaya kunebandla ke ubaba wayezama bonje abafundisi laba bathanda ukuvusa amaqoqwana la so ekhaya ke kwakunebandla so ebandleni kwacula uanti so yithi sasibancane so anti ke uyazi babuye badoje bayele endaweni zabo so manganamuntu oculayo ubaba wayesho ukuthi ngeke ihlule lento so since nje ngifunda grade 2 nosisi wami isiculiswa nje sesikhula nathi singathi siyaenjoya lento yomculo nje sengathi into esiyithandayo yabona nje mawuke wacula usuyangconyo kanti ngeza kahle yabo yeah so yaqala nje kanjalo nje ukuthi ngangicula nje ebandleni lasekhaya kwasho ukuthi ke ngizalelwa nje vele efamilini ewuthandayo music yeah owakekho mhlawumbe ukuthi ekhaya ukhona mhlawumbe wayecula noma cha akukho njalo bayayiculela nje bonke bayayiculela sekuthi nje manje into engibuyisele kuyo kakhulu vele ukuthi I found a comfort in singing I think ngikhona kangcono ukukhuluma noNkulunkulu yeah through music yes so but nje ekhaya nje vele kwakuyinto yomculo gogo nje wayeculela naye ngangike ngihambe ngiyovasha apostoli ngidojeza yona ngiyigubhini ngoTlepentep ngihambe nje ngiyovakasha naye wayecula nakhona futhi wayethanda ukuthi ngingene kule makhwaya lawa ngicule so wayengiseka ke uye umuntu wayengiseka ukuthi no yenza something because une talent but angifuni uculiswa italent mina ngifuna umuntu oqhutshwa umoya ongcwele yabo ngiba nobaba I think bebefana bebana lento ukuthi awuculi ngesiphiwo awuculi ngetalent wena kumele ulalela umoya ongcwele umculo wena akusi talent
Yeah. So ngangididane kanjani phela ngoba ngazi mina ukuthi talent into okwazi kuyenza ozalwe nayo but ke I know kuyazwakala. And then isikolo ufunde kuphi amabanga aphansi? Primary yami ngiqale RP Maphansi Primary School eseThokoza, and then ngaya eLethukuthula Secondary School. Ngase ngiyahlala, and then after ukuhlala ke ngaye eTUT. Oh, yeah, nginokubona usho ukuthi izithombe zase campus so ufunda khona. Ngisengiyovashela nokwanda. Oh. Okay, wenza ini eTUT? Ngicela ungadaluli okwamanje. Oh, how? Why ungadalula ukuthi wenza? Ngicela ungadaluli. Okay. I know kuyazwakala. Kunento ebalile yazi engithinte kakhulu ukuthi usuke wazama ukuyibulala because baningi mhlambe ukhona ozobebukele naye mhlambe onawo lama thoughts lawo mhlambe ukuthi afise mhlambe ukuyibulala o kanjani. Wasindlula kanjani leso simo nanokuthi ke yini mhlambe izinto ezazikuphushela ukuthi uzufeel ukuthi no man it's too much, yazokuthini it's too much, yonke le pressure engiyitholayo it's too much, it's better if I take my life. Ngisho ukuthi ke into beyingiphusha yizo izinto engidlule kuzo. Ngihlezi ngisho ngithi bengithanda ukuza kuma podcast. I think khona umuntu mhlambe ongasinda njengobusho ngezimo ezidlula kuzo because abantu bahlala bazibonela amahlekisi bandla kanti nathi siyagowa njengawo. Izimo engidlula kuzo ke abazaziyo bazokutshela ukuthi kuba khona ama flashbacks. Nokuba nama flashbacks nje uzinhliziyo ishaya kakhulu, and then yabona mabethi it's demonic. Ngavuma because there are voices nje mina like ngiba nalento le bengiba nalesibindi sokuthi mawungadlala amaphilisi uzoba right, uzophumula, uzoba sharp, yonke into izoba sharp, idlala amaphilisi yabo. So ngizame ngiphaphame ngihluleke ngizame thi usisamathi speak about it. Athi angikhathali noma ungangitshela kayi 10 noma ungangitshela into eyi1 kayi 50 ngeviki, I will listen, speak about it as many times as you can. Angizelanga la ukuzokujudge but ngizolalela. So I think bengidinga indlebe. Bengidinga nje umuntu ozongizwa because namanje ngiyaba nawo ne but ngiyawaceba. Yabona mayeso wangiqala akusa early nje ngiyawaceba so that abaseduze nami bazoba cautious ukuthi okay asingamshiyi yedwa seyamqala lento because into ehamba iphindi ivakashe, but ngingasho nje lilonke ukuthi ngipholile kakhulu then qala manje senginawo amandla ukuthi ngicebe. So nalabo abadlula kukho lokho engidlula kukho nami ngathi ngingasho ukuthi abathole nje umuntu ozolalela o bafune into ezobaduduza ba avoid kuba bodwa makuyilezi ikhathi. I know kuba ngathi ungaba wedwa but ngathi singayi avoid leyo nto because uqala kwenkinga lapho. Once you are alone uba nale braveness engayazi buyapi uyabo, and then uqala wenza izinto ezizozwisa abanye abantu ebhlungu. I know ukuthi kithi indlela esifisa ngathi ngabe siyayiphumuza ngayo but masingathi siyabuka eqinisweni bayingakho abantu abazozwa ubhlungu baningi. Yeah, but ke ubhlungu sisuke sibuthwele ngiyazi buziwa yithi. Yeah. But nje manje sekungcono sewakhona namaphilisi we-anxiety, ma-stress away yabo. Siyakhona ukuthatha la uye ka doctor bakulokhu nje uhambe uyophuza lezo zinto noma ke impilo yomuntu kungameli i-revolve around lapho but ke ziyazama nokukhuleka ke mina ngikucebi kuphela kubantu nasemkhuleka enkosini nayi lento ifuna ukungibamba nqaba ngami angithandi but ifuna ukungenza ngathi ngiyathanda angifuni. So I think ke mase ngiqedile sometimes ngiba ngcono ukuthi angazi ke umunye umuntu i-strength sakhe yena usithola kuphi, but mina emkhulekweni na through music ngamane ngimemeze ngiba ngumsindo ngikhale ngicule ngicebe lento. And then mawubheka like izinto mhlambe undlule kuzona ngiyacabanga ukuthi ezinye like njengoba ubalile ukuthi sokwaba nanengozi yemoto
do you feel like sometimes usathane unayo indlela ukuthi angenelele nje azama ukuthi mhlambe akutshengise engathi uNkulunkulu akekho? Hey ngakusho lokho but mina yonke into engihlangabezana nayo asikisi nginokuyitshela nje ukuthi indlela yakaNkulunkulu ungiqinisa. Angifuna ukuthatha ishift ngiyibeke emntwini onganamandla. Mina usathane nje akanawo amandla empilweni yami. So ngivele ngibuka uNkulunkulu ngibuka isimo ngithi la uNkulunkulu ufuna ukungitshengisa ukuthi nginawo amandla okunqoba phela nje mangihamba naye phela. I know. Kuyazwakala ngiyacabanga ukuthi ona indlebe uzwile. Then uthando lwakho lomculo luze lahamba laze lafika kukuthini ujoin amakhwaya. Uwajoina ngalipha amakhwaya? Uwajoina ngothando lo music noma it was because of nje you wanted nje ukucula nje? Okay, embeweni konje ngifike 2014 yeah. 2014. Look, ayikho ngeke ngayiculela ngaphandle kwayo imbewu mina. Uqale kuyo imbewu vele. Yes, ngakhulela nje kuyo. So kuthema kushona ugogo ke ngaba nesikhala because isalukazi ke besenza into eziningi together siye kulwesine siye kulwethathu uyabazi kogogo. So uthema yahamba ngaba nesikhala sokuthi ngathi ngilahlekelwe umngani ayisekho into engayenza ngase ngibona umzala wami kuphumule postile lapha ku Facebook ukuthi bafuna abantu ngathi ayihambe ngiyozama yabo ngibe nento engizoyenza ezongidistract. So kwaqala nje ngathi into ebengifuna ukuyenza nje kanti ke ngizoba nothando ke ngoba banothando ke laba bantu bangenza nje ngazizwa ngisekhaya abantu emini nje ezinye engidlule kuzo I think nabo bebekhona kakhulu bayathwalisana so bangenza nje yabo it's more like manje uthando lwekhaya sekuuthando lwabo kwanabo manje. So yeah so yaqala nje kanjalo indaba yamakhwaya. Yeah. Ukhona umuntu mhlawumbe obukela kuye like ezayona la musically? Yo baningi. Ungabasho bani mhlawumbe obathandayo? Engibathandayo ne baningi ngiyangibaqede yazi. Yo baningi ngeke ngize ngibaqede Nkosi yami baningi. Ane yazi nje njoba seningibuza bayabaleka kodwa ngiyazi ukuthi bakhona baningi man baningi. Nje ngabalo bani? Omama Mthiyane ngiyabala bona. Omama yabo nje. Usisi uThabile Mkhwanazi yabo nje. Baningi nje. Ubala amabheka vele. No ngithanga. Inkinga ukuthi yabona manje ngithole off guard kodwa nje baningi and baningi abantu engifunda kubo kakhulu yabo. Kakhulu nje nasekhwayeni nje ukuba nabantu abafana nabo Nompumelelo kusizile musically bafundisile ezinye izinto yabo. Lokho yakwenza lokho akuyenza so baningi nje abantu engibukela kulo nasebandleni lami baningi abantu engisho ukuthi no. Uba nomphathi wembewu? Imbewu iphethwe uDaniel Nkuna ebambisene noNompumelelo Nkosazane koGumede. Yasungulwa yibo vele. Yasungulwa uSiphethihle Shongwe ifounder ne but ke nabanye ke abo TMB babekhona. Yeah but ke ifounder yethu uSiphethihle Shongwe. Yeah. Okay. Then to umuntu okubuka namhlanje mhlawumbe ongazi ukuthi wenzani kwembewu mhlawumbe ungachaza ukuthi ucula mhlawumbe ini lapha kwembewu? Kumbewu mina ngialto. Ngingaqeda kuba ialto ke bese ngiyabheka. Ngibheka la kumbewu. Okay. Senike na record ngaphambili? Yes. I think manje nama album awu3 mina ngirecorde 2. Bukhona kwayi2. How was the experience? Kokuqala ungena nje ayibongeke yo okokuqala it was frustrating nje mangifuna uqamba manga ngoba ngangiyenza into engayazi kokuqala nje ukuthi uphumla uvela kuThembe. Okay. Yeah uvele akuThembe akutshele lento uzoyenza
uvela utatazeleke kwase kanjani ke hayi kodwa uzoyibona but nje I think naleyo nto ukuthi kube nomuntu othi uzoyenza man relax so sacula nje kwasho ukuthi ke kwakulingana nezinga leli umuntu wayekulo ngazama bandla bazalane ngazama ngazama so yeah kwaku right ke nje no Bhutumbatha waye elokho sihlekisa nje sishayisa amanca ukuthi singalokho sihlala sithukathukile yabo but nje it was great because nasekhwayeni besibambene mawubabuka ngalubhekha belokhu bevuma ngekhanda akusho ukuthi bakufaka ispirit ukuthi iza yeah so I think nje ilento okubambisana yiyo benza into ibe ngcono so I was born nje ucula lenye khaya ni ucula lenye khaya ujoin enye khaya hi cha angaze ngayicabanga so mangathi manje you were to choose ukuthi ngaphandle kwembewu iphi enye khaya mhlawumbe ungayiculela MVG Tsendiso maningi namakhaya MLC maningi sekune POG sekunane POG ngoba ngiye ngithanda ukuba umlingiso ongavelele Hey amahloni I think manje hey naze nangibuza umbuzo ngidida but between insindiso ne MLC yeah between insindiso yobuKristu ne MLC okay nonke yazi kunento enokwenziwa like lapha emakhaya mina iyangidida like angiunderstand ukuthi like mabefika mhlawumbe umuntu mhlawumbe ucula bakuphi imali iyaphi leyo mali le because basuke bayinika wena ngeleyo mali le iyakuphi ningawuyeki njalo lo mkhulu eqaleni leyo mali besiyithathela bekuba imali yakho nje yokukhuthaza la ukuthi yes but ke ngenxa ukuthi njoba ngitsho thambe unisumndeni sase sibukele ukuthi kunokwenzeka ukuthi siye stage uthothi uyenge imali yakho kugcina mhlambe ke asikisi noma ikhwaya li provide ukudla but lokho ukuthi asithole nama drink ke bese ngeke sithathe la amasentshane esiwatholile imnikelo wabazalwane siuhlanganise sigcwalisele kuthenini isidleni sibe right yes so nje kwaba njalo kodwa akusimpoqo ngicela ukusho abasiphoqanga kwaba uthando nje kwaphela omunye usuke ehambe engadlanga nkosi yes into efana nalezo ukuthi while sisalinda ukuthi abanye babe baqede stage kuthengo lawo mabanana okubamba umoya yabo yes makuvale stage ke bese siyadla ke sonke bese siye emakhaya so usaphatha yona nje indaba ye stage like yini mhlambe into noma injongo yokuthi mhlambe cause omunye uzobona ngathi mhlambe nisuke niqophisana ukuthi ubani ucula ikhwaya ethile icula kamnandi ikhwaya enjani icula kanjani ikhwaya enjani icula kanjani kusuke kuyini na into like enisuke like injongo yokuthi ukuthi nibe qhathaniswa like amakhwaya mina kimi umusic awukaze waba i-competition cause abanye bayithatha kanjalo noma singaya kuma competition thiwa singenele competition kimi it's not about the competition sesiyayenza nje ukuthi ngoba mina I think sisuke siyokhulisana siyodumisa sihlangene because khona abantu abasizakalayo makiwe lapha nisukenzajabulisa nathi so uyabona nje ukuthi umuntu mayesehlala esebukele sesishuthile ke usiphesihle ubhengu mayeseshuthile senhle imepho media mayeseshuthile isho ngichaze kahle ngazi ukuthi sishuthwa wewedwa mase nishuthile umuntu mayesegowa lapha eselalela uyakwazi uyabo ukuthi yabo kwanokuthi nje lapho umnqobile uhlezi umlalelela le manje usumzelwe eduzane khona abantu abasizakalayo ayish ufanzo nkosi yami ngihlala ngimzwela edumisela le party yabo so that is why ke kuthiwa istage siyahlonishwa because asingenjongo efanayo abanye baliswa uthando komusic mhlawumbe abanye bayiswa ukuthi bayobheka ukuthi uba ucule kangcono kunomunye but kimi indumiswa nje nokuyofunda ukuthi kulesa stage yini yayi wrong esiyenzile so kule singenza kanjani kangcono musically nami phese since ngiyibheka ngingabheka kanjani kangcono because ngibonile last ngathi angenzanga so kimi it's about a growth nje nani nihlale phansi nibukela ama video la ngangawabuki but manje mawufuna ukukhula kuzomela ubuyele
ubheke ukuthi wenze kanjani and then yini ongayenza kangcono yini ongayiyeka yini ongayisebenzisa more uyabo yeah sesekuyo indaba ye-stage yini mhlambe engenziwa because i-stage manje abantu abasayo i-stage akusagcwali ngaleyo ndlela engenziwa qhubeka nombuzo ngoba phela abantu uyabona uthando lokuya kwi-stage liyehla ngiyabuka ukuthi cha liyehla kusagcwali njengaqala hey angazi noma yimi mina ngibona manje kungcono yeah mina ngibona kungcono looking at the event ye MVG lebe yikhona ngibona it was very proper uzayo nobuphumile nalento yokuxhasana akumelanga ulifuna uxhaso maseluza ngakuwe nawe xhasa so I think lento yokuye i-stage ni groupane nje ukuthi noma ni5 asiyeni sithenga amatikiti siyofunda nathi because awufundi kuphela uma uperform noma ulalela uyakwazi ukufunda because noma uperform angithi uye ube ne moment yokuhlala phansi ulalela amanye ama choirs uphinde ufunda so noma ungeze ukwenza next on that day nje ziphi isikhathi uyoxhasa mina nje ngisho ukuthi nabo babonile uzayona ubonile ukuthi no manje I think kungcono kakhulu okay mina ngiyaqhathanisa ke ngoba nginokhamba i-stage zama clap and tap uyabo kwi clap and tap kugcwala ngenye indlela kusweleka indawo ngapheza yona kuyashoda mfowethu kuyashoda angazi ukuthi singenza kanjani kwaphela nani nisuke nifuna ukuyoculela abantu phela ngeke nikucula nje I think the marketing strategy guys mhlambe lento ngisho ukuthi maybe simele sibuyele emuva ukuthi sa marketa kanjani the last time why sithola abantu abancane sayisetha kanjani i-date kwakunani ngaleyo weekend because honestly speaking awukwazi ukusetha i-date ubobona ukuthi ngale nakhona kunento eyenzakalayo if ufuna uzayoni as a whole so ukuhlela nakhona mele ubuke ikhathi ubuke i-date ubuke nje ukuthi okay abantu bazobe benemali and then nawe ke bese uyaphusha ke i-event yakho ay ngiyacabanga ukuthi lokho but nje mina ke Nkosi yami angazi izinto eziningi kuloyo mkhakha ndiyazi khona into engangayizwa ikhuluma umunye umfo nje esim interview with recently senza like ama short interviews ukuthi yena like wayengekho interested le indaba zamakhwaya because wayebona ngathi izinto zabantu abancane ungathini nje mhlambe kuloko because ngiyacabanga ukhona umamele nayo sekhulile mhlambe nayo ofisa ukuthi eze kulento yamakhwaya but una lento yokuthi ayikodwa mina sengikhulile yazi hayi thina yabo nje kuyasho ukuthi ngibuye nginganaki ezinye izinto angaze ngacabanga ukuthi kunabantu abacabanga ukuthi amakhaya weingane okay yeah firstly mangijoina nami bengitshela ukuthi into yeingane but ngenxa yokuthi bekuthiwa basacabanga kanjalo okay thina ekhwayeni nje bekuthiwa mawuza like masiso perform at least akuze umuntu omdala oyedwa kini okay ukuthi nje noma ukuthiwa umthengisela ngomngane zama ukuthi nje oyi1 kini omdala azobona into yenzayo so I think nolento ukuthi sikhuthaze abazali bethu bazosibuka yinto engakhandi order mhlawumbe abanye abantu banalento ukuthi emakhaya kuna order so makunabantu abadala isithunzi siba khona ne-order khona but angazi sifuna bapha abantu abadala ngoba sesingabantu abadala kuyadlala kodwa ngicabanga kanjalo singabantu abadala phela musu umzali phela usumdala umzali yebo sesibuyela kuye nje imbewu ngiyacabanga manje uyolanda 10 years unembewu ngiyacabanga abaningi abazobe babukele mhlambe nabo abaculela imbewu ngifuna nje usho like what are the achievements that you guys like have achieved ever since when you got from Imbewu that you've seen with your own eyes ukuthi this is what Tina as a choir we've achieved Nkosi yami zithando ngina 13 years 13 years Imbewu 13 or 12 years yeah lapho nje so Imbewu nje ngingasho ukuthi hey kuningi man thina siyenzile sigivile back to community singenelela ama competition ngeke ngize ngiwabaleke but nje amaningi siwina kokunye sitholo level
number 2 kokunye number 1 sesiqophile ama CD yabo awu 3 and then I believe likhona lizuza elinye because kuyabhalwa ke bandla hey babhala abaphathi bombhalo lapha so yakuningi nje sikwenzile Nkosi yami sayenza nje nendaba yetho ukuthi siphume ku province yethu siye ngaphandle yabo kuningi engingasho ukuthi sikhule kukho nami ngibheke emuva ngiyasho ukuthi ya And then what has been like the biggest achievement ko wonke lama achievement that would say hey le yasikhulisa futhi yasithuthukisa esikhwaya kimi yo yazi ngizothi yipi because yonke into nje ngiyabona kodwa yonke into ngibona ngathi because yonke into nje mayenze ukuthi ayibo hayibo yabo yeah but nje nje lokho give back to the community I think nako lokho it played a very huge role ekhuluma emphakathini ukuthi babone because it's the very same people abazoza bazonixhasa bezonibuka bathenga ama tickets angithi nale lokho nje iziningi yazi nje man ziningi ukuthi nje ngeke ngize ngikubale konke ngoba okunye kuyakhohleka kodwa nje hayi engingakusho konke ukuthi kuyakhuleka lapha ekhaya yakhulu denonibhalela yobani because uthe nombhali singamncishi na ama credit akhe awathola bandla hayi usethola kakhulu ama credit lesisakaphumula bani abantu ababhalayo mina ekhayeni ekhayeni akusikhaya uptight ukuthi mali iculo malilethiwe mawuzwa into emnandi ofuna ukuyifaka awukhona ukuyifaka cha uye ophethe music unompumelelo okay umntaka auntie so uyeke kwabhala unompumelelo uyabhala futhi so uyancedisana nabo abafowethu ekubeni nendlebe bafake lokho abukumnandi abafuna ukufaka nje yabo naku alto mawuzwa ngathi singathi kamnandi akuvumelekile so akusikhaya nje uptight ukuthi makathe sesiyothi noma siza ukuthi akusashoki okay then kumuntu mhlawumbe ofisa ukujoina imbewu yethemba mhlawumbe kujoina kanjani sikhona nje ikhona imbewu yethemba masikhwaya ku Facebook and then ikhona ku TikTok balmaninji page you can just get into inbox ubhale nami ngikhona khona nompumelelo Nkosazana yoGumede Mbele bakhona bosiphesihle intombi yakoShongwe ungabhalela noma ubani nje wasembewini ombonayo sikuthathe kube kithi ukuletha abazalwane ekhaya asikubeki kube ebaphathini so noma ungibhalele ngiyakwazi ukuthi ngikutshela ukuthi okay sorry yaza ngelanga lokuthi sizamhlangabezana ke siye ekhaya ke siyocula so bangeza nje they are more than welcome ne ngiyakuzwa futhi uyayibala indaba kaNompumelelo mina uMpumelelo umazela like ekhwayeni cha umntana auntie umntaka auntie wakho hey ungamchaza njengomuntu onjani nje masingakunika ithuba sithi awumchaze nje umuntu onjani Uthanda ukuhleka njengoba ngihleka nje but when it comes to umsebenzi ke wasekhayeni u strict because angeke size sisebenze sidlala sihleka kumele kube khona ukuthi kuqondiswe yabo yena unokuba strictanyana kuphela ubuhlobo ekhayeni but yena personally uthanda nje ukusihlekela umuntu nje wabantu abamaziyo TikTok bazofakaza because bake bambona nje so nje umuntu nje alright okay I know kuyazwakala ngicela unginike your top 5 choirs la in Gauteng hi top 5 Nkosi yami acula wonke amakhaya mina no mina ngifuna i-top 5 ukuthi lo mbuzo ubhekisa umuntu orongi hawu kanjani kumele ubhekise ubani man kube kungcono ubhekisa kuba abantu abombo music facilitator abanendlebe because mina yonke into kimi ehlanganisiwe ngiyezwe imnandi long nje kukudumisa so honestly speaking ngaphandle kokuthi
ngisaba ukukhuluma ngizwa nje kumnandi Yeah kona lokho kuzwayo kulawo makhwaya sifuna wona kusho ukuthi ngizobala wonke phela No. ngizobala Yingakho wonke ngithi ilento siwasekela. ngisho ukuthi angikwazi kubala ngoba yonke into ehlanganisiwe mina kimi endlebeni zami izwakala i-right. imnandi whether yasempumalanga whether yase KZN noma yala eGoli mayihlanganisiwe nje kimi iphuma imnandi bese kuba yabona kububuza abakwazi music bazokutshela no iniza kahle nani Yeah. but since kwanami nginokubuza kubo ukuthi angithi lo mbuzo lo kahle kahle siyakha lana ngithi ingakho ngithi mangithi ngifuna i5 mhlambe mase sikubiza mhlambe kwesibili noma kanjani uyobe sekukhona obeka ngekho listini leqala sekhona le list le uzobuyisho ngalesa sikhathi hayi usaba ukushiya abanye ngaphandle ngempela because uyabona ngizothi ngibala kanti eshinalaba and ngiyabathanda nabo Ngiyabathanda. yabo so bonke mina ngicaqiniso ke manje Yeah, bonke no, bangicela ngiyakuzwa. kamnandi. ufuna ukuba neutral yeah ufuna ukuba neutral angithi nami ngisakhuliswa musically Yeah. so angikwazi ukuthi ngingezwa abantu abeza kahle nabeza kabi while nami ngikhula you know so kube kungcono kuthiwa yeah ngikuleso sigaba ngabe mhlawumbe nginayo indlebe yokulalela ngokufundisa noma nekukhulisa Hayi. okay I know kuyazwakala singasilindela yini stage sembe uyathemba kulonyaka definitely oh sizosithola yebo Awu, sibonge. imbewu nje eh hayi sizo stage Yeah. okay I know and season say ningakhohlwa ukusibiza phela season DVD na kanjani hey yabona ayikho into epowerful njenge social media i-social media wazi ukubona ukuthi umuntu wenzani ungale nayengale yabo siye sambe sathola nanokuthi uzohamba wafika ku Thulas MTV Oh, MTV. oh yes yeah how did you get that opportunity yo phela those guys like yo they're one of the biggest guys like nabo lana abathatha amawship ahamba yocula ayodumisa yabona nje bakuthole kanjani noma wena bathole kanjani kushuthi indaba iqale ku TikTok yabo okay lento ukuthi ngiyamfollowa but bengingazi ukuthi studio sakhe sila and then simenywe nembewu siye lapha basifake abaphathi ukuthi sihambe siyocula lapha and then masifika and then angibone ngithi hayi man uluka family mase siqedile nje ukucula ethi uluka family yazi ethi mina no man yazi le environment ela ngiyayidinga lokho kwamapiano yeah so ngase ngiyam naye athi yazi nami bengithi ngizoke ngibuza ukuthi uyayiculeni into ezikanje ngase ngithi hayi ngizokubhalela ama sengiready ngicela ukuza awuna ngempela ke uButhula sike wangisa and wahlangana naye uqobo lwakhe yebo hey madoda so nje I think ngiyohlezi ngimbonga futhi uNkulunkulu ngaye ngoba ubhoboze lento ekade isenhlizweni yami yabo ngathi ngifika lapha nje ngifika ngathi ngiku therapy because ngifika ngathi ngizoyixoxela nje noNkulunkulu altar bese ngiyayiphumela so ngiyabonga kakhulu nakuye ukuthi anginikele opportunity abantu bangambhalela i-email yakhe yatholakala epage lakhe la ku Facebook Thulas MTV and ngibonge kakhulu bandla naku Zayoni wonke namakholwa onke nje asharayo ama videos nama comments amanye ke angikwazi kwabona but la ngiwabonayo ngiyawaphendula ngiyabonga kakhulu ngothando abangibonise lona ukuthi azange babe nayo lento ukuthi simazayisiyona usefunani lapha uthanda izinto but bahlala nje entweni yokuthi sisekukholweni makukholwa nje nokudumisa uNkulunkulu kusaseyikho so ngiyabonga do you entertain ama negative comments it depends if azongaka but umuntu nje oqhamuka ezoyishola into ngoba ebhorekile efuna ngimnake angeke ngikwazi ukwenza lokho but khona into yokuthi it's not negative but angithi na umuntu yasho ukuthi but lento ngabe ungitshele yona aside but mhlambe what if leyo nto ibifuna ukushow abantu abaningi as long as unendlela yokubeka into kahle and mina ngiyakhuliseka futhi ngiyafundiseka iqale nini vele ijourney yakho ne Thulas MTV
I think it was last year. Yeah. Last year. Because it can't be Loya Nyanga. I think it was last year. So like umuntu oyi-one ithola, it's not like it's the production abantu that are involved. Hey, it was MTV. It was MTV. NjengeMepo Media nje. Oh, ikanjalo. Into esayicishe benjalo. Njengoba uthi mawuya laphayana, you feel like i-therapy. Kuzo zonke ingoma osuke wayicula laphayana, mhlawumbe iziphi mhlawumbe lezi you would say, this is my favorite song, even if noma ngibuyela ngithi ngiyayimamela, still leya therapy leyana engayithola that day ngisayithola noma ngiyimamela le ngoma le. Firstly nje, mangiyakathola i-therapy because I do not plan ukuthi ngizofika ngithini. Oh. Ngiyaya nje and then ngifike mangifika artist team. And then mangithi ngicabanga ukuthi sithi ahlale phezukwento and akavumi nokuthi urehearse uthi la asirehezi siyathatha nje. But ingoma engiyithandayo ikhaya lihle ekhaya lami. Mangingene esangweni. I think iyo engiduduzile kubo bonke ubhlungu bokulahlekelwa abantu bengisondelene nabo. But futhi yangiduduza ukuthi la bakhona man bahleli kahle. Because le grief beyihlezi isindi enhlizweni yami, so nginakho lokho ukuthi no la bahleli khona bahleli kahle. Ngoba sinesethembiso phela ngale, so ikhaya lihle ekhaya lami iyo engiyithandayo. Noma ke le ethi bhekani kuJesu engumholi la ngaqala ngayo, nayo is my favorite. Okay, no, ngiyakuzwa. Ngiye ngabona ukuthi there was a time la khona bebakumeje ucula nomunye umuntu ukhanyisile emyeni. Njengomuntu nje ujwayele like ukucula yedwa. Nanicula noyithu lapha. I think you remember that video yakhona. Like how was the experience, and was it a planned thing yona ukuthi mhlambe nizocula noyithu noma nje kwaba into nje eyenzakalayo? Ngifika lapha na ke nginika umbhobho le uthi ngicule. Ngithi ayi ngiyacula bo because naye wayezocula. So kuyenzeka lapha sifike sibe u2 mhlambe mawukuthi umuntu usuka afike early. So uyahlala kulalela ucula and then uphuma. So kusacula mina ke lapha ngiyacula. Ngiyamuzwa uyayivuma ingoma. Yes, how wasayivuma mina ndiyangaya. Ngokuhlonipha nje futhi ngamcela futhi naye nokungihlonipha wangibuza ukuthi awu mind. Ngathi cha ngimind. What I because isikhathi sakho ngathi no I don't. Ngathi when uya mind wathi cha ngathi hayi asikhale ke sisumdala. It wasn't planned. And I think that experience was great. Nkosi yami because it was great. Nami ngikwazi ukubheka omunye umuntu because kunento ayisho lapha cula uyacula mama cula mama we nabo khona nenye yabo Nsindiso engicule no Nsindiso no indaba ngibakhohlwa enye ethi Nkosi ibheka ibandla lakho nayo it was unplanned. But yo shem hayi ngiyacula la ngaphandle Nkosi yami khona abantu abamphilelayo uNkulunkulu musical la ngaphandle uwoza ukuthi uhamba phambili but ngathi uthwelwe yibe emuva bayakubheka but so nje Nkosi yami I would love ukuphinde ngiyiphinde le yanto nangelingelanga because bekuumoya ongcwele nje obuvunguza lapha nosihlelelayo. Because thina singahlela ngokwethu ukuthi hayi ngifuna ukuthi mawufika lapha kungenzeki ngalendlela obuplane ngayo. Mangathi nginika ithuba manje sithi uthulana obhekile lapho umamele ungathini kuye nje ngeopportunity akunika yona nje ukuthi ube ku platform yakhe? Ngingathi buthulane bandla uyazi ngiyabonga kakhulu. Give me it's akusinto ye trend neyokwaziwa ngamtshela ngathi akusomoya we trend kwakunalento le ehlezi senhlizweni yami ukuthi ngiyafisa ukuyisho ne ngiyayisho ngomlomo mangiyisho but ngiyafisa ukuyisho ihlezi la angazi ngizoyisho kanjani. So mangifika lapha ungenzela izinto zibe lula. Ungenzela ukuxhumana kwami noNkulunkulu kube lula kakhulu. So ngiyabonga whenever I feel like my heart is heavy ngivele ngithi bhuti ukhonani
and nangelilodi la ngathi ayungezi akakhathali yimi so nje ngiyabonga kakhulu and I think udlale naye a great impact kulento yami ye-anxiety because iyangisiza ukuthi ngiyobhodla kuNkulunkulu makumele nginxuse makumele ngenzeni ngikhale because lapha aku-act if ucule wakhala akunakuthi uzokhatha siyaqhubeka because asidlala iscript so ngiyabonga kakhulu I know ngiyacabanga ukuthi mhlambe nayo izofika imthole please how do you feel about like opening up like ku social media? Do you consider like ukuthi sometimes njengobusho ukuthi ezinye izinto akusizinto mhlambe singayivalela kithi ukhona umunye umuntu mhlambe ozothethe ehlele ekhaya angabe namuntu ozokhuluma naye angabe namuntu azomfonela yazi khona enye question abake bayibuza kwenye radio station engengisibiza ngegama ukuthi if is there a person that you would call like manje othi yazi ngidinga usizo oluso aze like manje and most of the answers or most of the response abantu abazishoyo ukuthi yazi there is none of abantu like umuntu mhlawumbe ozomfonela like athi eze like ngaleso sikhathi sokudinga ngaso ngadlala so ngibuyele ekuthenini like how do you feel about ukuthi umuntu mhlawumbe agcine open up about izinto mhlawumbe afuna ukuzikhipha esifubeni sakhe kuma because as much as when open up like kuma platforms anjengeThulas TV khona ufuna uku-open up ku social media when how do you feel about that? Lento ithi nje yabona njengala esikhathini esiningi like ifana into ye-rape i-victim gcine kube ngathi into yokuhlambalaza uwe ngathi yes usekhuluma ihlazo so ngingasho nje kubantu ukuthi into eyiningi engasiyifault yethu mina nje ngengami into eyiningi engasiyifault yami angisabi nginaso isibindi sokukhuluma because inhloso yami ukusiza omunye umuntu mhlawumbe ukukhuluma kwami namhlanje kungasiza omunye umuntu so ukubhala vele ku Facebook angikujwayele but mawungajoin ulive mhlawumbe kulinabo live engibenza ngo TikTok ukuthi abana ikhathi nama phone calls umuntu maye efonile anginayo lento ukuthi angizukumtshela ngale nkinga yami ukuze ngimqinise uzongibuka kanjani cha nginqobile nje lezi ka enginazo yize zingenze ngaba ilonqobilo nesibindi okwazi ukuma namhlanje phambi kwabantu so anginamahloni ngazo so I would say umuntu angabi namahloni ngeka adlula kuzo whether it's emotional scars physical scars bekwe ezakhe akaze embrace yena kuqala angaze athola umuntu vele ozoqhamuke sethi ihlazo uhamba ayosixoxela ihlazo kanti ngalento oyishoyo mhlambe kunosisi wakho nakule osenkingeni asabe kwakukhuluma zibulali kanti kububuke mina bekazothi hawu yazi nami ibhuti mhlambe khona umuntu osele nosisi wakhe kuphela abana mama akana gogo akunamuntu wesifazane but mayebona abantu abasifazane bekhuluma uba nesibindi ukuthi nami yazi mangingakhuluma kuzoba ngcono so opening up is a great thing nje mina I'm so grateful ukuthi usisi wami wangifundisa ukuthi khuluma khuluma nje asikhulumeni bafethu awukho wedwa kuyasiza yini ukuthi ube open up nasesontweni ebandleni ukhonza kulo mina ebandleni ama testimonies amanye ngiyawashare akukho engidlule kukho njengoba ngichaza akukho engidlule kukho mina ngikubuka njengehlazo mhlawumbe awukutholi lokho kukuphazamisa umuso zomunye umuntu eseshumayela ngakho okwakhe hayi linganga umoya ongcwele vunguza kangaka akhethe ukuzoshumayela ngamasikazi ami akanawo nini wakhe okwakhe angeke ngimcontrol okwakhe mina ngisuke ngimela ukusiza umuntu njoba ngichazela ukuthi yena lo shumayelayo what if lento imhaqe ekhaya barakazi because ucashe ngalento ukuthi kufuneka ahlala akhuluma ngenkinga zabantu so ukukhuluma kwami kanti kuzosiza yena lo mntana khohlala naye endlini awazi so abantu aba open up abakhulumayo abangajajwa and bangathathwa ngehaba nje into umuntu asuka idinga indlebe phela
indlebe yabona manje inhliziyo yami ibhlungu usiphiwe lo obesiculela ku TikTok ulwe waze wagcine wayithatha impilo yakhe ibhlungu into sine sazi story abeka nokushare ku TikTok beka siqinisa bese masibuka yena siqine sisizakale you know so noma ngabe yena mhlambe uze futha ngazi noma ulwe ngoba ufe alwile kimi nje uyifighter and uzo remain ayilo iqhawe lempi noma ngabe kumhlulile kodwa mina nginakho ukuthi uhlule khona ukuthi nje mhlambe kuye amandla wabonakalanga so abantu mabebona izinto ezikanjalo ukuthi hawu abantu besilwa nabo bayakhathala yini namshuthi sengizokhathala nami ngcono vele ngiyiphumuze manje so leyo nto leyo nje kumele siqede umoya walo laba basele siyaqhubeka siyalwa siyawalisa ama suicidal thoughts anxiety silwa na depression siyalwa kanca zonke silwa ngokukhuluma silwa ngokukhuleka silwa ngayo yonke into ocabanga ukuthi ingakusiza kuyazwakala yeah mawuphila usuku ungasaphileli wena wedwa kunabantu baphilelayo mfowethu so into oyenzayo noma ngabe yinhle noma ngabe yimbi yasithinta nathi as much as thina sikwazi mosuzoyibulala sizothi uyibulele akwehli kahle yeah uqinisile no akwehli kahle impela yeah usaphatha nje indaba yokuthi mayeqala mangaba khona umuntu ozoshumayela ngawe esontweni nokwakhe ukhonza kuphi ngikhonza enyonini branch in UKB khanye beBethlehem ngaphambi kokuba nje siqala ukuthi uhambo lakho lenyonini lusuka nini because thina sikwazi ukhonza eMerciful yeah bengikhonza khona before eMerciful khona mhlawumbe ibandla wakwakhonza khona kwakusekhaya ebandleni likababa then uthe mawushiya khona waya kuMerciful ngayonikela eMerciful bese liphelile ibandla likababa bese kukuningi nje khona kodwa phela ngithi uyazi ingane ifika ikhulile ekhaya yeah bese ke mase ubaba kodwa wasikhulula ukuthi hayi mase nibona ngathi mhlambe lokho ekade ngenifundisa khona kwala ekhaya akusanelisi as long as ningayothuka uNkulunkulu lani yakhona nokuyongihlambalaza ngingahamba bathi nakhona akuliwanga hayi cha nje mangifuna ukuya ekhaya ngiyaya makunesifo nje umzalwane engimaziyo ngiyaya angiphumanga ngesiphi so uphume esasekhona baba yes okay manje lusekhona isonto lakababa yebo likhona okay waye Merciful yebo uyijoine nini Merciful Merciful ngijoine amaqedwe kushona ubaba yeah okay leso sikhashana nje yini mhlawumbe into osuke ibhekile ebandleni ukuze ube ingxenye yalo mina nginandaba nezinto eziningi yazi uthando uthando mina ngithanda uthando kubazalwane ayithi iBhayibheli lithi before uNkulunkulu ezonikela ngoJesu waqale walithanda ibandla so wathanda sorry so nathi siyibandla ifoundation makuuthando yazi la khona uthando yonke into iyalungiseka yeah singaxabana manje but because kunothando kuyalungiseka because angeke siphike ukuthi imbono izobuye ingabona ngasolinye ngelingilanga singabantu but makunothando yonke into iyalungiseka so mina ebandleni ngisuke ngibuka uthando nesineke kubekezelelana sizalo emzini oyodwa kodwa sihlanganiswe umoya ongcwele so nje asibekezelelane nje lapho nje okuningi yayi sengikenjoya sengiphakathi ukhonzana lesikhathi singakanani iMerciful I'm not sure yes akuso 2 years in 2 years yeah I think 2 years okay yeah then usushiya isiphi isizathu esakwenza ukuthi ushiye eMerciful mhlambe ngangibizwa umendo hayibo but honestly asikho akuliwanga njengoba ngikuchazela nje ukuthi nakhona ngafe nje ngayochaza kubaba uthi no baba ngisakuthanda ngisayindodakazi nebandla lonke ngiyaliphilela abakaze nje akunanxa noma sihlangana nabaza siyajabulelana nje ku right mhlambe ke kwakumele ngiye khona kuze yemato hey yeah
yeah then wayishiya ke iMerciful wayojoina ngayojoina inyonini inyonini noma inyoni inyonini hayi inyoni inyoni emaphika isithupha yes inyoni emaphika isithupha ihlukane kangaki inyoni hayi mina ngikhonza inyonini emaphika isithupha because thiwa ngithi kuthiwa ihlukene. inyoni hey because mina ngithi ngi-edit ama-video ngiyabhala lapha enyonini kwathiwa bhala ukuthi inyoni Inyoni emaphika isithupha. khiphe enyonini Okay mina ngu6 wings ke ngcono wena uyazi Yeah. mina ngu6 wings oh uyijoine nini inyoni ngijoine last year after Good Friday okay yes ujone ngothando noma babe-recruiter no akekho nje futhi oke wangicela ngifuna uqamba ngamanga Wow. angikhumbuli bengilithanda nje ibandla lase UKB from kudala oh ne yeah but njengoba ngitshela ukuthi ngibe namahloni so abazalwane labana bacula kahle so ngiphansi badumile ngizofithani kubo mina yabo so hayi mase ngisondele eduze kwabo labazalwane bayakhonza abazalwane naye ukuthi basuke bakhwaya lapha kuyakhonzwa lapha it's not about music banothanda abazalwane banesineke abazalwane banankinga bathanda ukuyihlekela nje abazalwane ba-understand abantu yeah ngahambisa usisi wami ke wayengakazi isonto hey madoda wayefuna isonto ngathi nje ngimtshela uzawa mama onjani ongakaze ekholwe wathi sahamba ke sifuna isonto wathi khona isonto engilibonile man ala lo bhuti lo yabo hayi mangithi yathi hayi ke ngamhambisa ke hayi walithanda ngempela wajoina ke wajoina so ngangilokho ngathi angaqala join ngeSunday aqale alalele yabo so ngangilokho ke ngimkhapha ngama Sunday eyakhona kwasho ukuthi ke hayi yeah ngolosithi not today my child awusaphunyuka nawe ungena khona la wasekhaya na yabo nje kodwa nje Yeah. hayi kwaba mnandi kanjalo ke sangena hayi no ngiyazwakala ngiyezwa indlela abakwamukele ngayo ngicabanga ukuthi usuyichazile wathola uthando isineke Mnandi. ikupho kunye mhlawumbe ungakubala nje nje nokunakekelana bazalwane bayanakekelana akekho umuntu onento yakhe lapha nokuthi uwedwa enkingeni cha nje yeah as long as nje uyibika because ezinye izinto esigcine zenza ukuthi sifailise abazalwane ukuthi asikhulumi masixakekile or kunento esidlula kuyo Yeah. and then si expect ukuthi abantu bacabange kanti uma ushilo nje ukuthi yazi ngixakeke la ungabona ususizakala uyabo umuntu agcine sehlala ahlala abangithandi ingani bamsukumela ubani uba washo ukuthi ubani usesibhedlela ucela bamphi imkhuleko wena ushongo so yeah laphana nje into engayisho ukuthi banakekelana abazalwane ibalekile lento yokunakekelana ningabazalwane kakhulu yeah banakekelana Maphela uthola ukuthi ukhonza nabanye kulelo branch abakwazi ngisho ukuthi igama ubani. yayibo mina ngiyabavusa nangimkhuleko nje ngiya because abantu mawuthi bayanakekelana sesicabanga ukuthi basho like financially nangemkhuleko ngiyabavusa mina nginobhuti uXulu odlala nje impact enkulu futhi endimeni yami nokukhola uyazi mase zingixaka ngiyamvusa ndoda vuka sikhuleke bafo uvuka nakho zingishayile so abakhathali yeah akhona ama prayer warriors lapha na akukhathalwa okay Ngiyazwakala yazi khona enye into enginokuyizwa nje ikhulunywa yazi ungathini mhlambe kubantu abakulento yamakhwaya noma abaculela amakhwaya kodwa bengakhonzi like cause abanye mhlambe banokuba judgmental towards izinto ezifana nalezo kanti mawumuntu angithi uzithathele zakhe inqomo cause esikhathini esiningi bathola ama negative comments based on those things ukuthi nina nigijimisa umusic cause esontweni baya ngathi banalento ukuthi kuyashunyayelwa kuyenzwani so bona bagijimisa nje umculo that's why uthola ukuthi omunye umuntu ujoyinele lento yamakhwaya kodwa indaba zamasonto cha akayingeni angazi ngathini yazi because abantu
njoba ngichaza ukuthi sometimes akuyenzeka ukuthi singaboni ngaso linye nginabazana abanokulimala endleleni yokukhola bekukhola ngihlezi ngisho ngithi mina njengasempini social amalimele amanye awathi abeqhubeka amanye abasala mhlawumbe kusale noma 2 anakelele lilimele ukuthi maliphola ayagijima ayakulapha because angeke vele siyeke ukukhola just because ulimele kodwa kumele kube khona abantu abazobe belapha leso silonda ukuthi nawe uma usupholile sigijime because indlela ayiphelele la so I think abantu mhlambe banaleyo nto ukuthi balimala bangasizwa but mhlambe ke abanye yi choice angazi but ngisho ukuthi yonke into inesikhathi mhlambe mawuthi uzeshaya isikhathi sabo emhlabeni beyithandela umculo bebebizelwe bona angeke umuntu umphoqele entweni engayizwa kahle yona nangayithandi yabo so yonke into inesikhathi kodwa kwabalimele ngiyafisa nje ukuthi bayithobe inhliziyo babuyele ebandleni bayokhonza kulabo abayithandela music hayi bafethu abayihlalele musicini sibonga lokho nje ukuthi phela nase musicini hayi ukuthi sithuka inhlamba ngithi siyadumisa yeah nakhona kunendumiso phakathi ilokho and ngithema ngesikhola lapha ku TikTok yakho ngibona ngathi uyabhukwa what kind of services lo bhukwa kuyona because mhlawumbe khona omunye ungacacelekanga kahle njengami ukuthi mayibhuka usukubhukhelana yabo no lento yaqala I think ngabhukwa ezo MC la eSoweto yabo so uyashifta leyo nto yabe isithi kune to abayibiza ipraise and worship kwilots zethu so sike sithanda ukuthi sikumemeke sizodumisa kanye nawe cha angiyisa abantu endumisweni kodwa ngiseke ngizodumisa kanye nabo mhlawumbe omunye ma ukuthi uya graduator or unani uyaye bangibize ukuthi hayi mhlawumbe une lunch cela uzongiculela nje noma 2 songs uyangibusisa so njengoba wazi ukuthi ngeke usuke phela ngenyawo mhlawumbe umenywe la mhlawumbe umenywe la ngisuka le la ngisuka khona ngeke usuke ngenyawo kube khona yabo so sase sibizwe no akube nento ekuthiwa uyabhukwa yeah so ngiyathola la ku Facebook Nqobile Nkwanyana Mabaso ku TikTok Nqobile Mabaso yang-DM nje ngikunika inamba but ipost izoza soon officially nje yokusho ukuthi vele ngihlezi kulento because bekungathi into engiyibalekelayo but ngiyabona ukuthi hayi akunankinga lapha nje manje how much khona phela uyibuzayo ukuthi hey madoda may just keep kanani akufani nokuthi ula egoli nomuntu ozokubiza enantala ngithi so lokho siye sixoxe based on that ukuthi usuku negotiations hey sazongena akholweni phela ngithi so yonke into yenziwa ngokukholwa yeah ukhuthaze phela nezayo ziniqashi njengoba nje uyabo ukuze ku Good Friday uyabo baniqashe einkonzweni zabo nizinzocula like lento leyo ukuxhasana nje siyizayo iyadingeka sinawo nathi sinabo abantu abanama talent namakhono ngisho kanjalo something abafana nani ukuniqasha sinibooste kulezo zinto enisuke enizenza kuninikeza profile right kuyasiza kakhulu because mina vele endaweni eziningi mongathi uthatha ukubheka ngisuke ngiye kulezi inkonzo zosindiso ngibonke abantu engathi but ngiye ngitshela ukuthi ama event bayangakabi maningi ezaningi yazi uzayona yenzelana iqiniso uzosiqasha abantu uzosimema uzayona wenzelana iqiniso mina mfuna ukuphikisa lapho uyenzela abenzelana iqiniso nabo abantu bamatendi because angithi niyacula niyabaniqasha banikhokhela lapho ngapha ezayoni benzani mhlambe ukuthi sayintsha ukuyabona yeah mhlambe nisingithi njengami nje makungathi ibandla lami la hosta njengoba lingabacula abangaka ungabona ukuthi sesingamile siyobiza omunye umuntu wangaphandle mhlambe angeke ngithi mina kule department engiyenzayo kubo kusakusha kusasekusha mhlambe ngabeka kanjalo because lapho sindisweni sekuyinto abayijwayele ukuthi babe nama guest artist into so ezayoni vele sibaningi sakwazi ukusiculela esontweni
uyabo mhlambe ngokuhamba kwezikhathi ke namakhwaya azoyijwayela into ukuthi hayi sibe nalo nje 30 minutes le worship sizobiza usibanibani naba nabo Thami uThami Mthabela uyacula naye nabo babuye beze ezayoni yethu ukuzoyiphakamisa as long as njengoba besho ubhengi ukuthi bebhuka yes I know cela nisupporte nixhase nimbhuke nangu unqobile ukhona she's bookable kusho kanjalo ngesingisi manje ngitshela mawukuthi mhlambe ukuyisimo esithile awuphathekile kahle ubayisa kanjani abantu endumisweni indumiso kumele uworship phela lapha anginaso isimo mina esivumela ukuthi ngingadumisa noma esingangiqanda ukuthi ngingadumisi ngaphuma ku accident bazokutshela sasinabo into yokuqala indumiso kubonga uNkulunkulu ngisho lo baba into yokuqala yafika nje enqondweni yami ukumbonga nje uNkulunkulu asikho isimo anginaso isimo mina esithi ayizombonga ngoba ngithola umsebenzi ayingakasebenza ngizokumbonga cha angimbongela into angizenzela zona ngimbonga nje ukuthi uNkulunkulu nje empilweni yami umuhle nje futhi akaguquki khathi zonke nje nalokho enginganakho esazongenzela kokwamanje still uNkulunkulu engakanyenzeli manje laba baba nomona uthini ngabe umona wani phela sonto libuye igwazana ukuthi sibanibani ibona phambili umona laba bano esontweni hayi mhlambe ngisazowubona awukawuboni no lapha kukhonzana ngeyiphiwo yeah because unokubona ukuthi nini ngiposte nini so thina hayi lapha kukhonzana ngeyiphiwo shem angifuna ukuqamba manga ayakabi khona lento yokuthi siku competition sisa admirana nje ukuthi sonke siyisa nenkosini saphatha yona nje indaba yokuthi siyisa nenkosini nali iphasika lifikile ungathini nje lisho ukuthini mhlambe nje iphasika yini wena ngokwakho yini mhlambe izizathu sokuthi libe khona iphasika lanokuthi ezabazalwane njengoba siye ephasikeni iziphi izinto kumele sizenze noma izinto mhlambe ezizosikhulisa spiritually mhlambe musically mina iphasika kimi liyisikhumbuzo nje isikhumbuzo nje yokuqala kwejeni yethu noJesu so nje isikhumbuzo nje so ukuthi sinikwe umoya ongcwele ongumduduzi elithi iBhayibheli uyozokusiyalela asiholele so kimi nje kuvuka into yomusa makuze iphase yothi yazi kodwa saba semseni saba nje semseni ukuthi sithi singabahle kodwa uNkulunkulu asithande wasinika indodana yakhe ukuthi sifele so mina iphasika nje imali bakhona ngikhumbula umusa so yikho nje nenhliziyo noma ngabe ziba khona izithibe ezifuna ukuthi ungaye egudini yabona imali sezifuna ukuthi ngapha mele uthungise nani but ngivele ngibe nalento ukuthi umusa angikwazi ukuhlala ngaye esikhumbuzeni inkonzweni yesikhumbuzo somusa wami ukuthi kuze nje ngibe la ngikwazi nokuxoxa ngixoxe ngoJesu ukuthi nje ngiyenzele umusa so nje bazalwane nje engingakusho nje ukuthi asikhumbuleni lokho yes masibala khona siyabona ukuthi it's expensive ma transport ukuthungisa ukudla yabo kodwa nje lo musa umusa nje wemali ezophinda ibuye kodwa uJesu wafa enyameni ukuthi nje phela sase sinika umoya ongcwele so masibuka umusa sibuka imali nawe uzokala uzokala iphe newede kahle no le mali lena ngizo lo musa ngiyakuwo mhlambe ngaphinda ungandulela ukuthi ngibe naye ngoba sayidla iphindi ibuye nje kunjalo so okay njengomuntu nje bengisho ukuthi ngiyascrolla ku TikTok yakho siyayibuka izinto nje niposta njengoba ngishilo ukuthi i-social media it's a very powerful tool ngeke ngabona lapha yana ukuthi there was a time upostile ukuthi
usengumkaka ubheka hey awusithatha usibeke nje because sabona thina sesibona izithombe hawu sesithi sibona ama ring hayibo ngoba njalo ungayiveza nje bayibona ukuthi hayi suka ngoba nje njalo anje kwaba into enhle nje uNkulunkulu angikhumbula ngayo ebusheni bami ngathi ngihlanganela nje nobhuti okholwayo isithembiso sokuqala nje akaze ngishele wathi ngizokushada wena uzoba unkosikazi wami ngangihamba nodadewethu la ngithi ngangimise esontweni wathi sibali banginkosikazi wami ngafika ekhaya ke umama wesivashela ngamxoxa mama sengithola umkhwenyana sayihleka ke indaba bathi nje lonto kungathatha izinto nje serious kodwa waba sesigabeni sokuthi angikhumbula hayi bompemi njalo uyakhumbula ngenza isithembiso into yaninde isikhathi phela sibalekile time frame ukuthi yenzakala nini phela hayi asiyeke okay kodwa nje ngingasho ukuthi umyeni wami ulenzile iqiniso akazali inde isikhathi eside kusho ukuthi ubeyazi into ayidinga yonke kwasho ukuthi lento ayidinga yimi cha iring akusiyo umshadi engagement yes useyasumshado Ntomezo yes hayi sazonimema usehle sazoshutha nje ye madoda hey sadla madoda sazoshutha ngiyacabanga ukuthi as much as kuyizinto ezingaka ondlule kuzona nezinto mhlawumbe oyifila ngathi ezinye zakhona ayishiya igazi lesi mhlawumbe ngiyacabanga ukuthi wasithatha kokuyisibusiso uNkulunkulu mhlawumbe kuzo zonke because as much as kunama season ukuthi libuye line libuye libalale libuye liguqubale so nakho umuntu kukanjalo umuntu ubuya khale ajabule yes yabo ahleke so ngiyacabanga ukuthi ke kuloko nje nathi sithi halala siMepho Media cha umshado kuzoba khona sabonga yabo nje namhlanje uze nemvula eliyana bo hayi ku right hayi siyabonga okay I know sithanda nje ukubonga kakhulu nje ngokusivakashela kwakho kusho okukhulu siyicompany yethu nje nathi sayikhulele sayifikela futhi ezayona iMepho Media angazi noma bengikhona ofuna ukukubuza ngaphambi kokuba simdedele umnyalezo wakho nje kuZion zonke noma kumakholwa wonke jikelele ungathini nje oqala ke ngizothanda nami ukubonga or benisazo ngipho phela ngasengagijima asengarepa ngithi but okokuqala nje firstly ngizothanda ukubonga ngibonge nina for kungimemeza ngisabele and then ngithanda ukubonga kubo bonke abantu abadlale iqhaza endimeni yokukholwa kwami kakhulu because singasho ngingabala ubaba wadlula ugogo wadlula TSS wasidlulela you know he was one of the people ebebengiguide especially musically naye nje yabo abantu basekhwayeni bandleni mbonge nakubhuduxulu udlala indima enkulu khona usisuzi naye ngimkhuleko uyasithwala makuthiwa kuyabheda baningi ngingabala babe baningi inkosi yami umndeni wakaqwabe ngemkhuleko obafo umthunzi like uNkulunkulu wangibusisa ngabantu engithi mangithi bavele bathi no kuncane lokhu asikhuleke kuzodlula so bangayithathi kancane lento abayenzayo yabo abangayenzi kimi kuphela futhi into engiyazileyo bayenze nakwabanye nengane zakithi inkosi yami ngiyayibonga ngoba kuba aningazi ukube kuthiwa akusiyize ezinokuforced ukuthi nginakekele indaba yami yama mental issues le yama anxiety ngiyazibonga kakhulu thando lazo and then kuZion wonke ngiyabonga yabona lento yokuthi umuntu ngabantu man ngilana ngilethwe yibo ukushare ukuposta yibo abenza abantu bangazi mina angeke ngihambe ngitshele iMepho Media ukuthi kunonqobile but kuba abantu yes abantu yibe abangiyisa ebantwini so angiboni nangelodi langa ngingabi nesikhathi sokubathobela sokubahlonipha because into ithi yibo
kodwa noma ingojesu into phela ekugcineni Yes, but ke yibo ke abaqhuba leyo nto ukuthi ngigcine ngaziwa so bafethu nje uthando ngiyalibonga kakhulu ngiyanithanda kakhulu noruzayeni wodwa Yeah, nginabantu mina abanye abaku njoba ngisho yabo kupostola abanye ama gospel artists laba sosindisweni so nje kuwo wonke umuntu othi maye ngibona ecabanga ukuthi angiposte o ngiyamhila o ngiyambusisa ngithi nje uJehova andise lawo mandla kungenzeki nangelilodwa ilanga ngenze ngentando yami konke nje akube kuye indumiso nje ibe ngaye ingabi nje ngonqobile amen siyabonga Awungitshela vele, what's your favorite gospel artist and why? Usindi Ntombela Ntombela. Why? nomama usebenzuza sebenzuza okay nobhuti uJumba I think labo bantu labo angazi noma angazi ngiyibeke kanjani lento ikhona into yokuthi uyacula yeah but ikhona into yokuthi senilalelene nomoya ongcwele sekuyindebe zomlomo wakhe ezimuvayo kodwa kukhuluma yena kuwe so mangibalalela mina angizwa ama voice abo kodwa nginokuzwa nje uNkulunkulu ekhuluma kubo through bona bese kusizakala mina okay yeah I know. Ngicabanga ukuthi sesibonge kwanele. Ungashare nje ama social platforms wakho kule camera then I sesiyobe sesiva. Yo bazalwane ke ka Facebook inkosi yami njengoba bengichazile earlier on unqobile Nkwanyana Mabaso ka TikTok unqobile Mabaso yiwo kuphela nje ama socials enginawo feel free to DM me morning DM abazalwane bahlala udabeni umuntu angathi hi bese ayathula hi ngusihle ngicela ukukumema endaweni so ngicela unginike inamba khona into engifuna sixoxe ngayo ekanje so that ngizokwazi ukuthi yabo but ke noma sengikhiphile iposter nje nomuntu engiWhatsApp nje sihlala odabeni ukuze sizo move yabo because mawuthi hi nginokuyijotha mhlambe nje uyangibulisa yabo Yeah. ngingaboni khona abanye nje akubulise uthi hi aza kuphendule after 2 weeks so uyabona nje singagcina sithi hi who he into abahlala bayisho ku Facebook so hi yeah so nje nqobile Nkwanyana Mabaso unqobile Mabaso ku TikTok amen Hayibo uhamba nobani intokazi enhle. oh ngihamba nodadewethu Nompilo waqwabi Okay igama labafa usalishiyanga noma mhlawumbe ufuni bamazi ukuthi kahle cha ubafu umyeni wami oh hey okay asambeni nomyeni wami asicilele nomyeni wami okay ngiyadlala ngiyazwakala siyabonga nje for ukuthi nibukele please do like share comment and subscribe and don't forget to hit that notification button so you can be notified whenever we are dropping any episode siyabonga kakhulu